We Talk Football SA sila eOrlando Amstel Arena la ekuzalwa khona uShintsha Guluva uKaizer Motaung. uKaizer Motaung uzalwa khona la. Ngabe ngikhuluma kuyikho yini nginomadondo ngapha nginojwaha Bucks ngapha. Ngabe ngikhuluma kuyikho noma ngabe ngithi uShintsha Guluva uzalwa la ngibuzalwa lokho kuphela. Hayi iqiniso uqinisile lapho yeah. Okay. Yabo. Kunjalo phela sebancane mhlambe sikhuluma wembulase bengithi uzophika phela lana ke mahlanye nakukhuzwana. Yeah. Bengikulindele kabi ukuthi thobe bengizomyanga mkhuzu. Bengizomyanga mkhuzu. Cha mfowethu uShintsha Guluva. Hayi kukhona la athwasela khona mfowethu la. Isigodlo sikaGobela. Jersey number 12. Isigodlo sikaGobela lesi. Yebo. Ogobela befootball mabefuna ukunikezwa distinction. Kuyazi ukuthi nasi isigodi. Yes. Mfowethu uMadondo lento siyibiza 100% right. Yes. Hayi mfowethu hayi unayo. Ukwazi ukugugulisha athola ukuthi ushemeni weteam uzalelwe kuphi. Oh. Yeah. Hayi. Siyawubonga uGoogle sekukhona neAI manje. Madondo. Yeah. Uthe kade sikhuluma ekuqaleni iPirates iyawola. La kubadlali iyawola nje sayina wonke umuntu okhona. Yeah. iChiefs. Yeah. Yenze njani nakho kuyaqala kusasa neKruger United eMbombela. Yenze njani iChiefs yona la ikusayineni iyawola noma iyasayina noma ayisayini? Indaba ezithi asiqale la. Ayiqali kusasa iChiefs. Angithi ingo champion njengamanje ine cup. Noma ubona bengiphakamisa icup lela so. Ikunengonyane engaka. Ngithi ngiphakamisa i-champion. Yebo. Yebo, kumele usho nje ukuthi iPirates iyaqala kusasa. iChiefs isiyaqala. Njengoba dithi iphakamisa icup ngeso. Yeah. Kodwa nje abadlali abasayine basashoda. Asifuni ukuthi obasaziwa naseAfrika, asifuni ukuthi sigcine sesikhala phakathi nendawo. Abadlali nje abasayine noma ngasayina 6 or 5. Lapho zoba si right. Yeah. Okay. Mhlambe kulaphi la ngathi xexa khona kakhulu ngokubuka kwakho ngoba sibonile phela ukuhamba kaLilepo ukuhamba umdlalo omkhulu kakhulu. Kulaphi la kushoda khona kananga nomfana omncane wahamba naye Wayden McCarthy. Nangu Pires simsayinile ukuhamba kaLilepo. Yeah. kaLilepo. La ngelihle phili. Yebo, simsayinile kuzokwazi ukuthi isikhundla leso sivaleke. Yeah. Nangu nalomfana simlande eTanzania naye umlilo. Umtawasinga. Yeah, ubani? Yeah. Lo muntu uyingozi. Kodwa ngithandile nje ucoach ukuthi combination lebe ngikhalela ukuthi amfana noMaboy. Izoba right, izomsebenzela kakhulu. Mabe ngadlala bobabili babajwayeze bobabili. Bazokwazi ukuthi baye phambili. Yabona nje futhi indaba ezitha. Ukuhamba kaMsimango mina ngikujabulelanga mhlamba ngiyathemba nje ama support eChiefs wonke akujabulelanga ukuhamba kaMsimango. Mina bangahambisa uMigwele ngisho uMsimango. Yeah. uMigwele uwese ukudlula uMsimango. Umsimango ungcono. Phela uMigwele. Okay. Uya Stellenbosch. Hawu Matoshintsha akayanga kanti ephesha kwezilwandle. Uya phela eCape Town yabona cishe kube phesheya. Hayi Mbulase mfowethu uqhubeke neinterview yakho bengithi le ndoda mhlawumbe ithi khathaze nje lo mdlalo kunawo uyephesheya kanti lokho arizilekela. Mana mfowethu. Yeah. Ngiyakuzwa uyaphawula la ngendaba kaPhili. Inkalakatha. Nokusayinwa kumdlalo ukuhamba kukaLilepo. Umsimango. Yeah, Umsimango. noDupreez. Umsimango noDupreez. Umsimango sibona isizini mayiyophela edlala kahle. Usadlala kahle. Kodwa manje wahamba ekubeni angazi khona yini central defense isiChiefs sayisayinile abengazwanga. Base umuntu okhona ulo uThabo Maloyisa. Oh yeah still umuntu okhona. Yes. And uDotli naye bathi uyajima uDotli. Kodwa mabe ngadlala bobabili. uDotli mayengaphick up i-fitness. Singavuki nesenyelo. Eish. Yeah. And bobabili banamayinjalo bobabili. Yakhumbula nawo uMaloyisa bese bekalimele futhi. Yeah. Mabe ngalimala bobabili which means simoshake. Manje kusasa nje ekudlaleni kweChiefs yini oyilindele mhlawumbe ngasikhombisa bese yazi ukuthi iqede endaweni enhle kakhulu number 3 mawubheka ukuthi ngaleya season u24-25 yayiqede ilaphi mayiphela isizini. Mhlawumbe nje kusasa isiphi spice mhlawumbe yini into oyilindele kuChiefs? Njengoba idlalile ngesonto umdlalo wabo umuhle kakhulu. Kusasa soyishaya i3-0 siphume bafanele. Yeah.
i3 nje sobagaxa 3 labafana abekho laba basupporta ama-support e-Kaizer Chiefs ayodlala ne-team abayisupportayo manje ayikho i-team engathi inzima ayikho igame engathi inzima kusasa khona indoda esilokhu engigqukuluza ngoqwala ilanga emuva mawuthi 3-0 angazi ukuthi ifuna ukuthini ake sizwe Jwaga Bucks kusho Steve wembulasi ngithe kuwe kusemahlanyeni uyakhuzwana ayakhuzwana konja umlando we-Kaizer Chiefs noMakhoti udla ngokuhamba kanjani ngoba kwangathi oMakhoti mabeke bafika la ku-PSL sebeyalazi ikhaya lapho bafikela kiyo angifuni ukuthini kodwa na uMakhoti bala ku-PSL sebeze banodumo bayalazi ikhaya lapho ngabe sokushintsheni ngabe sokunomfana omncane lo osexosha uMakhotshana ukuthi bangahlali ekhayeni labo ngabe sokunezikhonkwane thizeni mina ngokwami ukwazi embombela isukile futhi ayisukile isukile oMakhoti sebeyazi ukuthi kunekhaya labo okuyizifisho zami ukuthi oMakhoti abajwayele ukwamukelwa ekhayeni elikhulu abangasawushintsha baqhubeke futhi babamukele uMakhoti manje bazobe i-Chiefs izokemukela uMakhoti iKruger izobemukela ngedraw noma ngamagoli ambadlwana i-Chiefs yadliwa uMakhoti ayingazi i-Chiefs yamukela uMakhoti ngedraw sisiqala ukubona lapho uMakhoti ukuthi bayingozi kangakanani yabona mark my words if iKruger ingadliwa i-Chiefs kule game yayo edlala ne-Chiefs mark my words kusho ukuthi iKruger izothorisha la izanga kuzohlala ikwi-top isho ukuthi iyahamba man washawa i-Chiefs ufika ku-PSL uhambile i-Chiefs ijwayele nje uku-honor uMakhoti ibapha bo 3 point lokho nje akusiyona into esithi ingakhulunyelwa ngale Khosombini cha kusiyona indaba zaseKhosombini straight talk doesn't break any friendship straight talk doesn't break any friendship Kaizer Chiefs will welcome Kruger United with 3 points comments 3-0 kusasa baba ubaba Jwaga ngakhuluma nje ifiso zakhe njengomuntu ofuna ukubamba ilotho lento akayikhulumayo njengomuntu ofuna ukubamba ilotho wasehlisa amathemba manje sidlala kangaka ilotho manje okay kulungile qhubeka i-Chiefs iyawina kusasa 3 labafana ngibabonile mina ngibabonile ukuthi manje into esishoda nje ilapho nalapho kumele bayilungise ukuya kwabo eSpain kubasizile kakhulu ngoba bathe mabebuya bathatha le cup nini kusasa bothatha i3 point ayikho enye into isukile kusasa manje ke okay Nqoga i-Chiefs ibino Nabi uNabi yamchitha ngesizini yesibili yaqasha uTolika sibone ngathi no Da Cruz yes you are Da Cruzing very nicely kodwa manje ngabe sobona into efanayo yini la ku Da Cruz kusukela kusasa uDa Cruz noNabi abafani uDa Cruz ulazi ibhola uNabi bekanenkani uNabi bekasebenzisa inkani bengalazi ibhola kodwa bekasebenzisa inkani into ade yenza ukuthuka abantu wonke umuntu uyamthuka uDa Cruz uhlala phansi enza umsebenzi wakhe lento uqede ejimini mayifika lapha usabakhumbuza nje abafana kuphela imbonile lo muntu ukuthi into le uyayifuna into engithanda kuye akafuni ibhola edlalwe emumva ufuna ibhola leyaphambili attack shuthi yena ukudefenda kwakhe uku-attack ngimbonile lento ngiyithandile kakhulu ukuthi ama-defender kumele lokho edlala nebhola abanika ama-midfield umuntu ayihlulekele yena ungafuni kuthiwa ama-defender enza ukuthi umbona ekhethe uMsimango umbona uMsimango kuleli bhola akafike nalo akazi ukulunga wathi ngcono ngimloni angishintshise ngaye ngithathe imidlili ngoba mina ngisebenza uku-attack lo muntu usebenza uku-attack bonela thathe left winger uFrosla ezomdlalisa ilokhuzane ku center back uCross uthatha umlungu omletha lapha ubheka udangerous kanjani lo muntu ngama set piece ama set piece wakhe wonke abuya ngoV so that's why ngafuna ama defender ufuna ama midfield that's why lo muntu ubhilivela kuma midfield
uNabi believela kuma defend. So lo muntu akana ndaba ne defend. Umsebenzi wakhe ufuna amagoli sephambili. Futhi into right uku-attack i-defend yakho le. But mawuthenga inqoba ama-defend yiyo lento edlise na ku-World Cup. Indaba ulisizeni nama-defend amaningi sakhohlwa ukuthatha ama-midfield. Sihamba na-3 ama-midfield ama-attacking. So into lo muntu into mina engiyibonile kuye kakhulu ukuthi into leyana agcile kiyo kakhulu uku-attack uzowashaya ama-team amaningi. Lona sombone edlala nga-3 defend lo yana ngoba ngiyamthemba the way ngimbone ngakhona Mfundo Villa uzoba play of the season. Kulo muntu lo the way ngimbonise ngakhona ngoba uyakholelwa kula mfana lo ngoba mfana angaziphakamisi akhombise inyawo zakhe akhombise lo muntu akhombise abalandeli ukuthi ngiphetheni njalo ningifuna ukuthi angiqala igame angisebenze nangu lo muntu ufikile uzomfaka lo uzomdlalisa yonke igame novele phayi abasebenzi lo muntu lwana uze kubo ukuthi ngifuna i-attacking ngoba uyabona abamfundo vele zibhole kuyemumva ababhiliveli kini bafuna ukuya phambili so lo muntu vele uze ngalo nhloso le ukuthi ngifuna ukubona Kaizer Chiefs inamagoli amaningi ngale ndaba ukora 1 goal hlale emumva 1 goal hlale emumva ngathi ake zingayo opposition usenkingeni akayisebenzi lo uDa Cruz manje kanabi le nibangani nale ndoda esemva kwami ngizwa mangabe uthema uthi Vilakazi yasiyangiqukuluza ngoqwala futhi 3 hayi angithi inhliziyo yakhe ayifuna ukudlala nephaphu inhliziyo yakhe ayidlale nephaphu ekwazi ukuthi ehlisa amaphaphu Umfundo Villa uzoba i-play of the season uVilakazi uzoba i-play of the season akusho mina kusho Madondo Jwaga Bucks yazi ezinye indaba zike zikuhlekisa ungafise kuhleka uyazi Mambulase mange uNkulunkulu azange ngidala ukuthi ngihleke ngoba kwathiwa mangingahleka ngizovene ngife sometimes ngingafuni ngibambe isisi ukuthi le nkulumo yona zifuna ukungihlekisa kodwa manje ngisaba ukuhleka ngoba ngizofa ubulawa ukuhleka ngibulawa ukuhleka Madondo uMadondo uzoba umprofeti nini uMadondo wanile kuToyota Cup uNampani uyashisa uMadondo sekwazi ukuthi i-award beyithathwe umfukeni umfukeni njenge ngasekho sezothathwa bani umngani wakhe Kwesiphi isizathu umngani wakhe ngithi usho umshiyelile yiyi fine kanti le umbonile uVilakazi ngeToyota Cup umbonile uVilakazi bashayi khona kune coach naye bengibukele naSfield FC ngithema ngidecide ukuthi ompha umdlalo ongimele ubukelwe yimina kule midlalo kade uthi ngiphe iKaizer Chiefs u5 minutes ngomkhulu kakhulu ke 5 minutes engunikeza iKaizer Chiefs ngiyibukela ucameraman ngiyethemba kuzongiveza kahle uyabona ufuna ukuveza ukuthi ulishaye kanjani utshekile umfana wathi likaMaze ngithi kuwena Mbulase ngiyenganikeza iKaizer Chiefs u5 minutes wonke ukuyibukela ngabona ukuthi iKaizer Chiefs u40 minutes I deserve ukuthi ubukelwe yimi akunabhola la anginabhola lapha ngihambe ngiyobukela abafana bamobhuqweni naSfini angizi-enjoyile naSfini kwagoli leli ngilibonile ngabe ngibona ukuthi hayi angiboni ukuthi asaza qhamuka futhi amanye amagoli ngempela ke ngithema ngibukela lo 40 minutes engubukele naSfini ebhuqweni ngithema sengibuyela endlini ngibuza ukuthi igame igcine iphele kanjani ngabe ediwa amagoli yilo lelo kwathwa hayi uphume ubone inhliziyo yakho ukuthi izophumela ngaphandle ebona inhliziyo endlela isikhathi endlela edlala ngakhona iKaizer Chiefs athi hayi ngcono ngihambe ngiyohlala ngaphandle hayi sihlalo kuthiwa waphathwa inhliziyo wabona cha lela zinga esilibonile kwiToyota Cup akusolona izinga lomuntu ongathatha ileague ona nokuthi khona umdlalo ongavela abe umdlalo ovelele kodwa ngoba sikhuluma ngefootball lana bathi ngesilungu senu Mbulazi anything can happen kodwa lele silibone kwiToyota akilo not convincing basho njalo abafana abancane it was not convincing it was not make sure hayi ngiyazi Madondo kodwa bazithi uthe score sithini eMbombela kusasa 3-0 la kusasa i-0-0 okay iscore Mbombela 3-0 to Chiefs la eOrlando Amstel Arena not ngokamadondo eMbombela sithini score baba usukwenza iscore manje sivale Kruger 2 yes Kruger National Park 2
Kaizer Chiefs 0. Orlando Pirates Football Club 4, Milford 0. Hayi angeke ngisatolika mangabe kunje uzwe kahle. The Premier Soccer League is starting. Iyaqala iPremier Soccer League kusasa. Nkosi yami Betway Premiership iyaqala kusasa. Abantu besebenza isizungu nanesokuvota nanesokubhetha esokubheja iyaqala ke kuyabhejwa kusasa Betway Premiership. Njengoba kusho Betway Premiership siyabheja. Kusho ukuthi lento iyahambisana. Ama-Doritos kusasa adlala. Ama-Doritos. Bakhe ijezeli lama-Doritos ulibonile le Pirate. Oh yeah ngilibonile. Ngilibonile ijezi le Pirates. Ama-Doritos mngani wami ngeke ngiphawule. Ngibona umngani wami uMaginator uthe ijezi le Chiefs lilula wavele wayothenga iskipa esiyelo wasishaya ngesellotape emnyama wafaka yona wayibhekisa phansi uMaginator. Okay. We talk football SA. Iyaqala kusasa iPremier Soccer League. Sizohlangana eStadium. Kodwa ke kusasa baba ngithi angikusho lokho. Angizuba bikho eStadium. Hola. Kusasa angizuba bikho eStadium. Kunomfowethu oshonile osebenzela icompany ekuyiyona esilekelelayo iFezile Security Services. Umfoka Masango waseNkandla siyobeka yena kusasa. Kodwa sizothi masithi nje cababa ngapha ngesonto siphinde sinidonse futhi sizohlaziya ukuthi umdlalo uhambe kanjani. Hayi. Yeah. Hayi ngiyathemba ukuthi ke ubaba Jwako sishilo iko. Ngesonto sizofinalize. Wonke umuntu uzobe ebonile i3-0 ne-0-0. Baba Jwaka wena uthini? Akasiye lapha emndenini wakaMasango uqala enkandla. Bona semfowethu ngifuna ukuthi okokuqala kunina neyikhampani ukuya emndenini nezihlobo nedolobha laseNkandla sidlulisa amazwi enduduzo on behalf of We Talk Football SA ukuthi bafethu konke kuwenzeka ngokaNkulunkulu kodwa siyamcela no government wethu akakenze sure manje ukuthi ake abantu babe safe ngaphasi kwamehlo akhe. Wherever you go mayozamela ingane zakho uzeke ungeze ungahambi uthi udayisa ngempilo yakho. Ukuthi umfowethu impela athi evuka eyozamela ingane zakhe abesehlangabezana nokufa okufana naloku ukuthi bokuthathwa ngokwakhe kuzegcina sokuthatheka nempilo yakhe. Akusilona iqiniso lelo kwi-South Africa esiphila kuyo. Ingakho sizomcela ukuthi ugovernment ukakhulu kwi-safety abake bapatrol abafowethu bangadlali abake bahle benyuka la kuhamba khona abantu benze sure ukuthi abantu baze bafike endaweni e-right la kumele babe safe khona bagibelele ama-transport wabo. Umndeni izihlobo nani bafowethu benisebenza nomfowethu wakaMasango bafowethu sithi dudu uNkulunkulu uphile uNkulunkulu uthathile bafowethu elale ngenxeba. Hayi siyabonga. We Talk Football SA brought to you by Fezile Security Services. Siyabonga.